Yazi nginenkinga la. Yeah. Ngiyayibuza nje ngiyayiphendula ukuthi why abantu mabe nengane like uqhamene nengane ngaphandle ngiqhamene nengane ngaphandle siba nengane eyodwa ngaphakathi. Zonke singaphili othandweni olulodwa. Uthi iphilo othando lungafani. Okay. Like lezi ngaphandle noma lezi siqhamuke nazo. If kune fight like mina ngihlala lokushini nokuzwa abantu ukuthi ingane yakho nengane yami zilwa nengane yethu. Imake manje leyo nto le like okay asenze an example. Ake sithi mina nawe sishadile. Yeah. You come with your son, I come with my son. Yeah. And then ubani othi wena uthena ingane yakho. Like kune case ukuthi mhlawumbe bexabana ingane only to find out ukuthi bekushawa lengane sizale sisobabili. Oh. Ishawa lezi zonke. Ufike nengane yakho, ngafika nengane yami. And then saba nezingane zethu. Yeah. Nengane yethu. So if oyedwa ushaya lengane zalokho siba 2. Mina ngizothi ingane yakho. Ingane yakho ishaya ingane yethu. Ubudom lo. Ubudom. Yeah. So how to create uthando enganeni engadlalwa endaweni eyodwa kodwa zifile uthando olulodwa. Ngiyayidinga ucreate le yanto into efanele ibe kuwena nje as a person. If I love you and then you come with your son is my son. Because this thing ibhlungu. Because at the end of the day ngane suke ngacelanga ukuthi zibe nama stepfather stepmother. So if mina ngikuthanda lento it goes with love ukuthi sesiyashadwa without uthando involved because uthando lukwenza uthande yonke into ehlangene nalomuntu omthandayo. Sure. So if you come with your son, obvious your son is my son. So mina ngizothi babe ulokhuzane uboy ushaya ugirl because ingane zethu zo2 ake ngingawasho nje amagama engane zethu. If ku boy why fanele kuthi uboy wami uboy wakho because that's your son. Mina menginenkinga because I'm a woman so angazi enganza abafana zenziwa kanjani ngizothi cela ungibhekele okuhle kwenzakalani yabo. You understand kanjalo. If wena ufuna ngikubhekele ingane uzothi cela ungibhekela umfana la. Yabo. So it goes like that. So I don't think ukuthi kubaleka ngalo ndlela ukuthi kuze kuthiwa ingane yakhe ingane yami leyo nto enze ukuthi nisuke kwanina ningekho othandweni olulodwa. And enye into ebabhlungu umphakathi wakithi ukuthi egcineni lezi ingane ezikhula ngenalo uthando ziba nenzondo zigcina sayizonda ezinye ingane kuqhumela into ekuthiwa yiso ngeso sibone ke sesiqhuba ishow ekubizwa ukuthi iso ngeso. Yeah uqinisile. Asithandaneni sithandene izingane zethu sifike nazo. Umuntu uma ungayithanda ingane yakho ungamthandi naye period. Love, peace. Umntwana wakhe bevele bekufanele ukuthi akubize noma kanjani kodwa bengijabula ukuthi sekufanele ukuthi uphume esandleni uzosibeka la. Yabona-ke le mpilo yakho-ke nje lo iphilayo kuye ngize ngiyamukele ngoba mina ngiyakholwa khona intamali ifuna impilo ephilayo. Mhlawumbe asiye kuwe baba ngoba le ithinta wena kakhulu. Umntwana okhala ukuthi unamagama awasebenzisayo kuye angehle kahle kuye. Ngokolimi olusebenza manje ke kuthiwa ibullying leyo nto. Ikhonto enjalo oyazi. Ngicabanga ukuthi kulokhuza kusuke kuphakame umoya ngokuthi umntwana ufike emncane noma wakhe wayinonyaka oyodwa efikile kumina ngokuthi mina ke umama besingakabi nawo umntwana naye mhlawumbe kungenzeka ukuthi mhlawumbe kube kuphakama imoya besimo sokuthi besingakamtholi umunye umntwana nginaleyo enga leyo ucabanga ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi idalwa yiyona leyo nto. Imake baba awungenze understand ngoba nayo ke wayithinta sinogaselolo sasayibuza sabukana emehlweni ukuthi akanayo ishort uzalo usho ukuthi mawuthi wafika noMax yona wakho Hayi akuyena wami wafika esemncane kodwa wakhulela kumina. Nina bakashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlonhle noPhapha ekhanda enhla nasezantsi kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika siyabingelela le Black Live TV igama lohlelo ke iso ngeso lami egama King Sicaka ngwalapha kaluqa Ntombazana Mawuvize ngishaya ngaleyo mpahla ke ingane zakwethu asidluleke sibingelele kubantu bonke abasubscribeile ba like aba comment baba kunye nathi usuku nosuku siyakhula nezwe kodwa ke khona umlangeni yakaMagasela
Sawubona Mamdepa. Sawubona njani undaba? Siyaphila njani ninyi? Hayi saphila Ngane mfethu. yakwethu nabo abantu bekulindile. Okay. Ukhulu ithoba ngicela ubingelela umbukeli weBlack Life TV ohlelweni lethu esiluthanda kakhulu luthi isongeso with myself umlangeni uMagasela njengoba seshile uKing Sichaka wakaluqa. Mina ngimbiza ngonindaba ukuthi akahambi yedwa kulolu hlelo sihamba soba u2. Njengamanje sinesihambeli King esikhona phakathi kwethu. Ngicela ukuthi simnikeze ithuba abingelele bese yazisho ukuthi uba wakabani. Then bese simupha indebe ke thina. Siza ukuthi kahle kahle yini embekela ekhaya. Ngane yakwethu. Sawubona njani? Yebo njani? Yebo siyaphila. Ngicela bandla ubingelele umbukeli weBlack Life bese uyazisho ukuthi uba igama lakho akaba isibongo. Then uvela uhlale phezulu kodaba ukuthi yini ekubekela ekhaya namhlanje. Sanibonani egama lami ngosibahlwa kaDlamini. Ngizele ekhaya nginenkinga yokuhlukumezeka ekhaya kubazali bami engihlala nabo. Ubaba unamagama abuya wakhuluma ngihlukumezayo. Ngize ngagcina sengumuntu osukayo ekhaya sengihlala la ngiqashwe khona manje. Ngisuswe izona amagama angihlukumezayo njengamagama ukuthi isilima, amagama ukuthi isidididi. Sinesikhathi lento yenzeka ngicabanga ukuthi sekunonyaka nje ingihlukumeze yona ke ngithatha ithuba lokuthi angibhalele lekhaya. Ukuze ngizokwazi kubona abazali ukuthi kumayilana nani. Ukuze ngithole ukuthi yipi isisombululo sayo le ndaba. Okay. Umuntu ongampela oqinisa amagama ubaba. Yebo umuntu oqinisa amagama ubaba. Uyakuzala? Iloko engakwazi anginalo ulwazi olugcwele noma uyangizala kodwa nje ngazi ukuthi ubaba ngoba siphilisana sonke emndenini. Wakhuluma umbona. Yebo ngakhula ngimbona. Okay. Gaselo. Weird. Sibahle ukuthi yena ngakhona umuntu osegcikeni obvious ukuthi ubaba wakho for the fact ukuthi akukho kunye wakwakuzwa ngayo. Because isikhathi esiningi umuntu ungazalwa lapho kuye kwazeke usukhule kakhulu ukuthi ungangakuthola lokho kuye kwenzeka ukuthi umuntu angazi at the age of 8-9 but I believe ukuthi you're over 18 right? Yebo. So 100% you know what is happening or else khona imfihle ikhona emenza usibahle ukuthi angabazi ukuthi ngempela i-time noma mhlawumbe uyasaba ukuthi akusho njengamanje because vele siyacacisa ke kubantu abasoyisibhalela ukuthi bonke abantu asuke babalula ukuthi bayinkinga bazofanele babe khona mhlawumbe ke she's trying to be on a safe space or safe side yabo ukuthi just in case maybe khona bangathi uqale wathi asibona bakho so asimnikeze lelo thuba ukuthi angabi nayo ishow for the first time but it's okay. King ngicabanga ukuthi ngiyaluza udaba lakhe liyathusa but into ejwayelekile le ukuthi abazali babe nalo nto isikhathi nje bade ngichaza ku-into yethu ukuthi kuyenzeka ukucabanga ukuthi abazali abakuthanda kanti bayakuthanda. Angithi uyakwazi lokho sibahle? Yebo ngiyakwazi lokho. Yeah, I think generation ethanda izinto ezilula so sometimes mekhona nje isandla esiqinile sesicabanga ukuthi siyabulawa kanti siyakhiwa. Tough love. Yabo kwenzeke ke futhi ukuthi nathi izinto esizenzayo ebazalini zenza ukuthi bangasinikezi la umusa ukuthi sikwazi ukuphila njengabantwana baphila ntofontofo. Kufanele umzali phela aqondise mebona ukuthi uyaphuma esandleni. But mina ngikwazi uqinisekisa ukuthi impilo eniphila ekhaya yipi. Sino King asikwazi lokho. Esozama ukwenza ukuthi sizama ukuthola abazali sibasondeze eduze. Sizwe. Yebo ngajabula mingasizakala ngalokho ngoba nami ngiyafisa ukwazi ukuhlala abe nalamagama angihlukumezayo wakhulumayo. Athi isidididi. Yeah. Wesilima mesuka la uphuma khona endlini nje ufika athi suka wena njengomuntu nje ngathi akubalekile emndenini. Okay angazi noma uzoba comfortable yini with question engizoba nayo LGBT gang. Yebo ngiyona. Bakwanjani ukukwamukela emndenini because naleyo nto King ibuyenza abanye abazali akulula ukuthi basheshe bamukele ukuthi umntwana uphila impilo engathi ihlukile basuke benama expectations most especially uyakhula intombazane bekuzala and then all of a sudden uthanda into zabafana you behave like a guy. Kwaba kanjani wabona ngathi banenkinga mhlambe uqala ukuvela ukuthi ayi impilo ephilayo kanje? Yebo baba nenkinga. Ngazama ukuthi ngibachazele ngendlela mina engizizwa ngayo. Akubanga nokuthi bayavumelana nami. Kodwa ngesinqumo sokuthi sengina 18 sengidlulele ku18 years sengakwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo yami. Kona kubahlonipha ngiyabahlonipha kodwa hayi abakaze bavumelana nanempilo engiphilayo. Usuqashile manje Juma? Yebo sengiqashile sengihlala ngedwa ngoba hayi ngiyahlukumezeka nje. Akuhlaleki ekhaya. Hayi akuhlaleki. Oledi lana?
lithini manixoxana lo ngale Uma ngikhuluma naye uma ngalento leyo umuntu onganginaki ngize ngibone ngathi hayi shuthi umthanda kakhulu yena ubaba ngaphezulu kwami. Umuntu ongamnaki othi hayi ngisazokhuluma naye. Kube ukuphela nje kodwa amagama aqhubeke wona. Hey wethu njengoba ushilo asigijime mhlawumbe sibone ukuthi abazali siyabathola yini sikhulume nabo sizwe mase sikhuluma sisonke lo daba lizoba kanjani Sothola uma ukuthi uzizwa kanjani ngomntanakhe uzizwa kanjani futhi ngohusband wakhe siphinde sizwe futhi from both parents ukuthi umntwana biological wabo bowa2 noma khona oyedwa ufike naye omunye akafikanga mhlawumbe futhi nalokho ngakwenza lokho ukuthi ingane bengayona yakhe iphinde ifike isibanyana like abantu besilisa abanako lokuthi hayi ngeke yabo kanti neyakhe ayizalayo ingaba kanjalo futhi kusuke ngekho into ehlukile lapho kusuke kusawumuntu nje odalwe uNkulunkulu efanele simamukele simthande until yena decide otherwise if gofuna decide aphile lempilo yakhe simamukele it is what it is so for me King ngicabanga ukuthi asibalanda abazali Alright asibine sinamukele esigabeni sethu sesibili sohlelo libizwa ukuthi isongeso sikhulumile ke eqaleni kwavela ukuthi lokho esikhulumayo kumele ukuthola abanikazi laba okubonakala ngazi ukuthi bayingxenye yesitori esikhuluma ngaso asiqhubeke ke sifake ama comment nathi sisho ukuthi sicabangani ngodaba esiza ngalo namhlanje balekile nale ukuthi sicommente ngeshow nje as it is iyonke sizweni kuphi and sure ishow mawibuka ibuka at least mfowethu uhambe nayo ibe la ko 20 minutes then stories of discover zokusazi ukuthi sikhuluma ngani ungabophawula usakubuka 2 minutes kuphela kaselo kamanje nondaba hayi wemfowethu kabuziwe hayi ngaba kahle njengoba usushilo ke ukuthi sesigabeni sesibili son yesongeso sesongezi wenza amashow amaningi and kube pity no ne age Sengimdala anyways asike samukele imbukelo weBlack Life abazali sebefikile abazali basibahle sizobamukele nje ngokukhulu ukuthobeka sibacele futhi ukuthi banibingelele bese bayazisho ukuthi bawobani abakwabani then bazobe sebelalela kusibahle bese yakuphinda lokhu akade sixoxela khona sino King basinikeza indlebe kabazali bazali sanibona njani siyabingelela kubabukeli bonke beBlack Life ubaba uDlamini lo okhulumayo onibingelelayo sanimukela nonke kulolu hlelo esikulona namhlanje alright asibingelele ngapha masabona yebo ninja ngiyaphila uba noma uNokwanda Dlamini unkosikazi kababa awu yayinhle into yengane ayide ngibone right sisi sibahle naba abazali sebefikile mhlawumbe ungakubathi fahla ukuthi kungani ubacela ukuthi beze la Yebo ngibacele ukuthi beze lana kwisongeso isimo sokuthi ngizizwe ngathi ngihlukumezekile bengihlale ngikubikela ukuthi babona amagama awakhulumayo ngibiza ngesilima ngibiza ngesidididi nakubangani sengiyinhlekisa ngize ngathatha isinqumo sokuthi ngisuke nje ekhaya nje ngingahlali khona ikona lamagama lawo angihlekanisa nabantu engilingana nabo sure ingakho ke sigcine sesifika lana naloku okumayelana nokuba ngifuna ukwazi ukuthi mayelana nempilo engiyiphilayo ukuthi yamukelekile yini phakathi kwabazali ngandlela umzali lo okuyena ubaba angitreatha ngayo nje ukona ke silana ohlelweni namhlanje ngoba ngingathanda ukwazi iqiniso ukuthi kungani ubaba engibiza kanjalo njengomntana wakhe bekufanele ukuthi akubize noma kanjani kodwa bengijabula ukuthi sekufanele ukuthi uphume esandleni uzosibeka la uyabona-ke le mpilo yakho-ke nje lo iphilayo kuye ngize ngiyamukele ngoba mina ngiyakholwa khulu entamali ifuni impilo ephilayo mhlawumbe asiye kuwe baba ngoba le ithinta wena kakhulu umntwana okhala ukuthi unamagama awasebenzisayo kuye angehle kahle kuye ngokolimi olusebenza manje ke kuthiwa ibullying leyo nto ikhonto enjalo uyazi ngicabanga ukuthi kulokhuza kusuke kuphakame umoya ngokuthi umntwana ufike emncane noma wakhe wayinonyaka oyodwa
efikile kumina ngokuthi mina-ke umama besingakabi nawo umntwana naye mhlawumbe kungenzeka ukuthi mhlawumbe kube kuphakama imoya ngesimo sokuthi besingakamtholi omunye umntwana nginaleyo enga leyo ucabanga ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi idalwa yiyona leyo nto leyo. Ima-ke baba awungenze understand ngoba nayo ke wayithinta sinogaselola sasayibuza sabukwana emehlweni ukuthi akanayo ishort uzalo usho ukuthi mawuthi wafika noMax yona wakho Hhayi akuyena owami wafika esemncane kodwa wakhulela kumina. uthini-ke kimi baba uthi isizathu sakho sokuthi umkhulumisa kabuhlungu kanje ngoba ungamzali usho njalo Akukona ingoba ngingamzali kuvuka leya nto leyo ukuthi nga-expect ukuthi emva kwesikhathi noma wakhe sizoba abantu abathola umntwana. Kwangenzeka-ke ukuthi sithole umntwana sekuhamba isikhathi eside impela sizama sithi sizobathola abantwana. Okay, asolele kwindlovukazi ngaphesheya asikhulume sisi ungajuli nomphela luthini uvo lwakho? Ngisathi usomama ngilindele lokho kusho umama ngikulindele kubaba indlela azizwa ngayo ngondodakazi wakhe nengempilo ayiphilayo and okuvele kwagqama kakhulu lokho ukuthi akuyena uthi ibandla. Oh yeah. Understand asikwazi ukwenza izinto thina ngoba uNkulunkulu mesidala phela mesikholo sidalwa wedwa uwena uphuma uwedwa ibandla lingekho. Yini manje musuzophila impilo yakho yabelwe wena ufake ibandla kusho ukuthi kahle kahle wena njengomzali uyayamukela kodwa usaba abantu ukwamukela ingane zalo wena. Angazi noma usho kona yini ma ungangizwa kambi. Angisho kona ngeke ngize ngimemukele mina ngiyakholwa. Yena njengoba ephila lempilo nje la ephilayo akemukelekile bandleni layo. Yila ingidide yakho. Ngcono ukuthi kube uma uthi mina ngithanda ingane nje imini ongayifuni ingane izalwe imina ngiyithanda. Manje uthi ibandleni ingane nebandla ngiyadideka. Kahle kahle ma ngokwesinqumo sakho personal ezuma wakhe wena enhlizweni yakho lingekho ibandla uyamamukele umntana wakhe nje noma engekho nje awumamukeli. Angimemukeli. Okay. Ngangazi ukuthi mina ngizele intombazane ngangazi ukuthi ngizele umfana. Yeah, so mase eshintsha ubona ngathi uyazenzisa noma usukela nje iqala ukukhula wambona kukhona ushintsho likhona again. Angikaze ngibone ushintsho likhona again. Oh. Nje izinto azenza uzisho ukuthi umfana mina ngikaze ngibe nawo umfana. Oh yena wenzisa izinto njengomfana. Ukona lokho ukudisturbayo. Ikona ke impela ku engazwani nabo. So kusho ukuthi uNkulunkulu asimthemba ukuthi angakwazi ukukushintsha lokho ongakuthandi wena. Oh angikholwa nje sesiside isikhathi. Sesiside isikhathi. Ngeke ngize ngimukele ngoba naku ngithi ngenzela yena ukuthi ajabule. Mina ngibe ngingajabule ngaye. Okay. Ngiyakuzwa. Okay. And unalo ilungelo ma lokuveza imbono yakho. Yeah. Ngoba egcineni nathi nawe uhlala eSouth Africa unelungelo lakho ezomzali. But le eyenzakalayo ukuthi usizwa ngalendlela. Ayikho enye indlela mhlawumbe ongayisebenzisa ngayo ukwenza ukuthi umntana wakho aqhubeke abeke ithemba ekutheni ngiyakwazi usondela kumanga because ngithatha kulento ukuthi uyahlukumeza ngapha uthi ubaba umbiza amagama athile and ubaba uveza ukuthi enga yakhe isuke ekuthina akanayo umntwana nawe futhi ngezindlela frustration kababa iphumele enganeni ingane efuna ekhalele kuwe kodwa ayithola ithuba lokukhala ngoba nawe unenkinga yokuthi awuyamukelile as it is. Kwayena uma akabona ukuthi ingane ihlukumezekile ngoba kwayena unama issues akhe ngale ngane kusho ukuthi kahle kahle le eyingeke bafethu khona efanele sikwenze bazali ubaba angifuni ukuthi baba ngithi ngiyakunderstand ungizwe kahle kodwa ama expectations vela yaba nakho lokho uyashada umamkelile umuntu ufike nomntwana uyamkhulisa njengomntwana wakhe awunankinga nakho ke wena lokho kade ucabanga ukuthi kuzokwenzeka nawe ozokbenefita la emshadweni awusakuthola kumntwana usuya disappointeka kodwa nakhona ngisho ukuthi kwenza ukuthi umzali akukhiphele komunye umuntu lokho kuyiqiniso lokho kuyiqiniso kakhulu ukuthi akufuneki ukuthi umuntu akhiphele emntwaneni nomthetho uvuma ukuthi sihlukumeze abantwana kunesikhathi la okufike izinto kuvuke izinto eziningi empilweni njenga nje uma wakhe echaza
ngesimo sempilo umntwana aphila ngaphansi kwaso. Asisimukeli njengomndeni, especially abantu abakhula ngaphansi kwempepho. Ukuthi asikwazi ukuthi singaba nomntwana ophinduka akade intombazane lapha edlozini aziwa njengentombazane. Lapha sesithi sisondela naye eduze kwempepho sithola usefake ibhluku. Akumukelekile lokho edlozini njengabantu abamaZulu. Ngokweside lakho baba, mhlawumbe uma singabuza abantwana laba o-frustrated ngabo kuma uke waba nabo ngaphandle? Angikaze ngibe nabo ngaphandle. Uke wazama ukuba nabo? Ngeke ngazama ukuthi ngibe nabo ngaphandle, kwangenzeka. Wabheka ukuthi umsuka wenkinga ukephi, noma uwena hlala egidagida ethona abantu ohlangana nabo futhi bona abangakwazi ukutholela abantwana? Ngokubuka kwami ngayitshela ukuthi shuthi abantu engisuke ngihlangene nabo abangakwazi ukuthi bangitholele abantwana. Lapha ya edlozini mawukhuluma ngedlozi nempepho, ngiyabuza mina angazi ukuthi mawumethula umntwana uthi idlozi limbona angithi mangabe umntwana emsebenzini lapha ethola amathuba futhi niyakuyona impepho niyokhuluma nangumntwana wena ethola isikole umkadeni yonke into nani akwenzeki into ukwazi kuyobika ukuthi nangumntwana ese kanje mamukeleni nani bakithi abalele, ubona ukuthi bangakurejecta lokho ngeke bakuthathe? Ngicabanga bangakurejecta lokho ngoba akwazi ukuthi kade ifike sithi nangu usibongile kusasa useshintshile sewumusa. Ngicabanga ukuthi lapho ngeke uze kumukeleke kulona idlozi uqobo. Usibahlona nimqambe elinye igama. Sasimqambe elinye igama. Igama lakhe angisalikhumbuli kahle, uma wakhe ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngalikhumbula igama lentombazana ayemethelo esemncane. Okuntombi kayisi. Uyithengelene uSibahla. Lisowabe igama Sibahle? Igama nje laqhamuka ngoba igama leli engangiliqanjwe emndenini wami alihambiselani nempilo engiyiphilayo kubantu besifazane. Mengithi ngintombi kayisi. Ukuba intombi. Ngiyaxolisa basihleka. Wanqaba nabahleli. Mina ngiyahleka. Ukuthi thu intombi. Wanqaba lelo. Azange ube creative, ungaba nje ukayise. Hayi wayibona leSibahle hayi. Hey bahle nandiyayichaza namanzana amadlozi. Usisho kanjani igama oliphiwe ekhaya? So now ngenxa yobulili. Asibuyele la ekuthenini ke njengesikhukhukazi sasekhaya. Yo hayi Sibahle. Umndeni wakho uyahlukana phakathi, ingane yakhe eqashile. Ngicabanga sasemncane Sibahle. So much. Usadinga i-guidance yakho. Wenza kanjani from here ukuthi ngiyayizwa le ungatholani ngoba senikuveze nobaba totally anihlangani futhi anikwamukeli, but kumnikeza uthando ke enjalo ke athole indawo yokuthi naye unabazali bayamthanda? Ngingamnikeza uthando, ngingamenzela yonke into. Kodwa uma ezoba intombazane. Oh, limlaphe lakho. Libe lapha ukuthi yena mengabe ezoba intombazane. Angidingile ukuthi ngelinye ilanga angitshela ukuthi ngiyashada mina, ngishada noSibanibane, ngoba mina ngidinga ukuthi angitshela ukuthi nazi inkomo ziyangena. Hayi ngoba mhlawumbe ukuthi ngithanda imali. Ngazi ukuthi intombazane ishada nomuntu wesilisa. Angaze ngubone mina umshado wabantu abesifazane ababili. Ime lapho nje. Kaselo ngathi ushiswa into ngaphakathi. Mina ngithi kanje. Konke enzalayo la. Sure. Lolu daba liphenduka inkinga zomndeni kodwa luyiso ngeso. Khona into esibalekelayo la. Uma uyamthanda umyeni wakhe into a point yokuthi ubalekela into esilethe la uSibahle uhlukunyezwe ubaba ayuma. Lokho kwenziwa uma ungamamkeli akum-affect uSibahla kanankinga nakho kakhulu. But ngase ngiyakuthola ukuthi yini yenza ukuthi ubaba uSibahla amtreat ngendlela kade emtreat ngayo. Ubaba siyachaza ama expectations. Udino ukuthi umama uhlulekile uma kaSibahla umnikeza umntwana lo amdingayo. Wasekhiphela kuSibahla. Yiso ke ngeso yona into esizele la.
Kodwa le makasibahle ukuthi ufuna ukuthi siyongena ey'nkingeni zomndeni enye isho ingenza ngedwa simfundise ngoNkulunkulu ukuthi imvana mengase kuthiwa nje bethi uyakholwa iyehla manje ithi yena makasibahle mongathanda le ngane othi awuyithandi mina ngakuthethelela zonke izono wakwazenza before lento ishoyo kusibahle leyo isiyahluka so angifuni ukuthi siqhamazele leka makasibahle ngoba vele uthe uyakholwa wazi washo sinebandla wachaza kusho siya-understand uyayazi iBhayibheli uyamazi uNkulunkulu akuyona ke yesongezo njengamanje menginokhingi ngisuke ngifuna ukudila kuyisongezo ukuthi baba njengoba uyiphiniselela kumntwana ekudineneni kuthiwa ukuthi wena ubathola abantwana and nokuthi kubalulekile ukuthi awukwazi wabathola before awukwazi ngicabangeni noma ukuthi ino-check-a kodokotela ukuthi ngabe yini imbangela ukuthi abantwana ngabathola ngoba ngenzeka ukuthi awunankinga nawe simply because umama enayo umntwana unethemba lokuthi vele uyazala because abantu besilisa abanayo leyo nto athi nginaye mina ucebo kusho ukuthi ngiyazala not understanding ukuthi mhlawumbe kwakuyena yedwa vele wawabele yena so mhlawumbe lolu daba labo ukuze ingane inga-affecteki ngoba usibahle emlethela ekhaya ukuhlukunyezwa baba hayi ukuthi uma akamamkelile leyo ngamkela uma isidinga iy'nkinga zomndeni ngingayihendlisha kangcono hayi ngiyakuzwa ntombi ake sizokuya ubaba-ke ukuthi mina ngisamile la lokuthi Mhlonishwa uyakuveza kwazi ube nayo ingane uke wazama yiphi imizamo ukubona ukuthi inkinga ayikhona kuwe besisaseyinhleleni nomama ukuthi sihambe siyobona udokotela mhlambe ke sizwe waka-check mhlambe ukuthi inkinga ingakephi ngenzeka mhlambe inkinga engakumina noma engakumama ukuze sikwazi ukuthi sithole usizo going forward ungadliwa ungali nomphefumulo onganacala ngoba ngifuna ukuthola lama ukuthi ingane ifike kuwe nonyaka owodwa quite obviously ubaba kuyona wayithanda wayikhulisa naye ngakho nje ingakazi sibone isigebe yokuthi ilokhu ibuza ngoba ntoni ngoba iqala manje nje kunaka ukuthi lo muntu ngibiza amagama engasa understand manje sekuhlangana imizwa kuyona ukuthi manje inga-understand ukuthi la magama aqhamukaphi ngoba mhlawumbe kukuthini but masuyichaza siya-understand-eka ukuthi ubulawa i-frustration ey'nto ey'thile but now nansi-ke isikushilo ukuthi bihlukumezeka kanje angathini amazwi akho kuyena uSibahle ngalokho bekwenzeka between nina no-2 ngakwelami nje isayidi ngingaxolisa kakhulu kumntwana ngokwade konke kwade kwenzeka phakathi kwami naye ukuthi konke sikudlulise sibuye futhi sihlale as a family sikwazi ukuthi si-address inkinga esibhekene nazo njengomndeni Sibahle elami lithi masiphile emhlabeni enqomeni esinazo empilweni noma indlela esingayikhona decide ukuthi wena intombazana ushintshile wayapi umuntu nje normal may decide mhlawumbe ukuthi yena ekhaya ukhule ngesithembu ufuna umfazi oyedwa isinqumo sakhe kuyenzeka ukuthi ubaba amreject ngenxa yalokho ubone ngazi ukuthi umuntu ebemlindele ukuthi akhuphule isibongo akakwenzi bese yamreject kodwa leyo nto ayingamqeda amandla ngalendlela ukuthi azacabanga ukuthi ngempela akekho ndawo uyisahluleki ama responsibilities akawathwala ngaleyo ndlela ngamanye amazwi imbono yabantu noma athiwa babazali bakho noma bayihlobo zakho noma ngakuzwisa ubuhlungu kodwa ingakuphazamisa ekuthenini wena uphile impilo ezoqhubezela phambili nezokwenza ukuthi kusasa ubale kumnandi ukubala Sibahle ukuthi kwi-history yami ngiyabhekana nokuthi nganqoba bhekana nokuthi ungathi mawubola i-history ngiyabhekana nokuthi ngayilengisa ngabanjwa ngabhekana nokuthi ngadla amaphilisi bawakhipha ubale yonke into ama-faila konke sometimes bala nje lokho ukunqoba ukuthi nakho unqoba ngamafupho sasemncane you still wenze history ngempilo yakho ukwazi ukwenza lolu uthando oludinga emndenini balibone ngawo ukuthi uthando uyakwazi ukulakha libe khona i-future kahle kuwe ukuthi ukwenza I'm not saying into adenzeka kuwe ufuna uyamukele be right ayikho right njengoba sikhuluma nanobaba kufanele ke manje nisebenzisane ukuthi nihamba kanjani lama counseling onke nithole usizo nikwazi ukuphinde nibuyeni ngomndeni baba uma umntwana uyamdinga naye uzothi mayitholakala adinga uthando okusho ukuthi mangahle aqhamuka ngabi lento oyithandayo wena uzoba nenkinga again okusho ukuthi into oyenza kuSibahle awuyenzi ngoba ungamzali kodwa sengenzeka noma ingane uyizala kufanele ufunde ukuthi ingane mayikhulu inenqomo zayo mayiba nenqomo zayo nawe unemicabango yakho izifiso zakho ayingahlukumezi omunye umuntu mayingafezeki ungafisi ngomuntu kanti yena ufisa okwakhe sengenza ukuthi in future mawuthi mhlawumbe awunankinga uba nomntwana ngowakho
ukwazi umkhulisa ngothando throughout azayimela ekhulela umsupport la yakho kanjalo noma inkolo siyayithobela kakhulu noma nje eqhamuka kulokho hlangothi kodwa inkolo wena nesinqumo sakhe enhlizweni ufuna ubuke ukubumbana komndeni bese inkolo ifundiswa wena ukuthi umndeni wami umi kanje ngicela ningamukelela lo mndeni wami either inkolo yobuKristu inkolo yasemsamo inkolo yakuphi kodwa introduce umndeni wakho ngothando oqhamuka kuwo ungafuni ukuoperate ngothando lenkolo ulethe emndenini bese inkolo igcina idivider umndeni awuhlala undawonye so that inkolo izobona ukuthi umndeni unamandla over inkolo sekhona asahambe ke gaselo ngezokuthi kuthini lwakhufa sesivala ngicabanga ukuthi umndeni wonke uyayidinga i-counselling as usual because ubaba njengoba ade ngisho again ukuthi bafanele benomabambe bayozama ukuthola usizo ukuthi yini yenza ukuthi bengabatholi abantwana nakhona ke futhi king sibe neqiniso sibe honest ukuthi sometimes izinto bengenze ngendlela esifisa ngazo asikwazi ukuyichoosela so actor kanjani sometimes you find yourself acting out of character ungaqondile but okubalekile ukuthi mase sikubambile ukuthi hayi le ndlela yakho ukuphila ayikho right le ndlela yakho wenza ngayo ayikho right bese uyabuya ke phela nawo yabo and then bese uzama ukuthola oku right siyabonga kakhulu sibahle ngokuba brave nokuhlakanipha ukuthi uzama ukuthola usizo okucabanga ukuthi uyalidinga for you ukuthi uphile impilo eniqinisa ukuthi at the end of the day this is me this is who I am noma ngiflopa nje ngiyishintsha igama lami ungayishintsha isibongo ke sikho so dlamdlam ngoba ngikholele emadlozini zongavikeleki so udlamini nje sakho sodlamdlam la uzama so let yokushintsha igama ngoba ufuna ukusupport igender kuyona hayi angikholelwa abafethu ucela ukusho I am so sorry ngokukhulu ukuhlonipha please don't do it ubuwena ngisho noma abantu bangathini kuwena nobody can change that and people will only respect you if you respect yourself ukuyidayisa wena kwenza abantu bangakuhloniphi bangakuthathi nawe serious so take yourself serious abantu bazokuthatha serious so angifuna ukumotivate abafethu engifisa ukusho ukuthi umndeni waDlamini ngathi ngathola icounseling nihambe nobona udokotela niphinde nibe nabantwana nomndeni oright nifanelene nibe right nosibahle nimnikeze ithuba lakhe ngoba niyamthemba uNkulunkulu when the time goes on koyishintshela mawukuthi akwangadaliwe uNkulunkulu ngiyacabanga ukuthi ngiqedile baba ngani yakwethu mamdepa asibonga ke ngaza kwethu ukuthi nihlale nathi la kwisongeso sithemba usobhina sihlangana nani ngokuzala ukhumbuleke kulandela kuma YouTube nakuma social media platforms onke akhona athi Black Life nisupport kakhulu siyanithanda uthando lonye peace bye Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo ukulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Black